Kwabase Efesu 4. Ngakho mina siboshwa enkosini ngiyanincenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho, ngokuthobeka konke nobumnene, nokubheka kade nokubekezelelana ngothando. Nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Munye umzimba, munye umoya, njengalokho nabizelwa ethembeni linye lokubizwa kwenu. Yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhapadiso, munye uNkulunkulu, uyise wabo bonke, ophezu kwabo bonke, okubo bonke, ophakathi kwabo bonke. Kepha yilowo nalowo kithina uphiwe umusa ngokwesilinganiso sesipho sikaKristu. Ngalokho uthi, esenyukele phezulu, wathumba abathunjiweyo, wapha abantu izipho. Kepha lokhu ukuthi wenyuka kuthini, uma kungesikho ukuthi wake wehla ezindaweni zomhlaba eziphansi na? Owehlayo nguyena owenyukela futhi ngaphezu kwamazulu onke, ukuze agcwalise konke. Nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye abaprofethi, abanye abavangeli, abanye abelusi nabafundisi, ukuze abangcwele bapheleliswe umsebenzi wokukhonza, kwakhiwe umzimba kaKristu, size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu, ebudodeni obupheleleyo, esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaKristu, ukuze singabe sisaba izingane, sishukunyiswa okwamaza, sipheshulwa imimoya yonke yezifundiso ngenkohliso yabantu, ngobuqili obunamacebo okudukisa. Kodwa sithi sikhuluma iqiniso ngothando, sikhulele ngakho konke kuye oyinhloko, uKristu. Okungaye umzimba wonke uhlanganisiwe, ubambene ngokwelekelelana kwamalungu onke awo, njengokusebenza okulinganiselwe yilelo nalelo lungu, kukhuliswe kumzimba, ube yisakhiwo othandweni. Izono zabangakholwayo. Ngakho ngisho, ngifakaza enkosini, ngithi ningabe nisahamba njengalokhu kuhamba abezizwe ebuzeni bengqondo yabo. Behlelwe emqondweni, behlukanisiwe nokuphila kukaNkulunkulu ngokungazi okukubo ngenxa yokulukhuni benhliziyo yabo, abathi babebuthuntu, bazinikela emanyaleni, ukuze basebenze ukungcola konke kokuhuheka. Kepha nina animfundanga uKristu kanjalo. Uma-ke nimzwile, nafundiswa kuye, njengokuba iqiniso likuKristu, ukuba nikhumule umuntu omdala ongowenkanuko yokuqala, owonakala ngezinkanuko zenkohliso, nenziwe basha emoyeni wengqondo yenu, nembathe umuntu omusha owadalwa ngokukaNkulunkulu, ekulungeni nasekungcweleni beqiniso. Ngakho lahlani amanga, nikhulume iqiniso, yilowo nalowo nomakhelwane wakhe, lokhu singamalungu omunye komunye. Thukuthelani
ningoni, ilanga malingashoni nisathukuthele. Ningamniki uSathane indawo, owebayo angabe eseba, kepha kunalokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokwabela osweleyo. Makungaphumi emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo, ukuze libavezele umusa abezwayo. Ningamdabukisi uMoya oNgcwele kaNkulunkulu enabekwa uphawu ngaye kuze kube lusuku lokuhlengwa. Konke okubabayo, nentukuthelo, nolaka, nomsindo, nokuhlambalaza, makususwe kini kanye nakho konke okubi. Maniphathane ngobumnene, nihawukelane, nithethelelane, njengalokho noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Kwabase Efesu 5 ivesi lokuqala. Ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. Nihambe othandweni njengalokhu uKristu wanithanda, wazinikela ngenxa yethu, abe ngumnikelo nomhlatshelo, abe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Kepha ubufebe nakho konke ukungcola noma isangabe makungaphathwa nangegama phakathi kwenu, njengokuba kufanele abangcwele nehlazo nokubheda nokulawula, okuyizinto ezingafanele, kepha kunalokho makube ngokuba yazini lokhu nikuqonde ukuthi akukho sifebe noma ongcolileyo noma onesangabe ongokhonza izithombe onefa embusweni kaKristu noNkulunkulu. Masingakhohliswa muntu ngamazwi ayize, ngokuba ngenxa yalezo zinto ulaka lukaNkulunkulu lwehlela phezu kwabantwana bokungalaleli. Ngakho-ke ningabi ngabahlanganyela nabo, ngokuba kade ningubumnyama, kepha manje ningukukhanya eNkosini. Hambani njengabantwana bokukhanya, ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke nasekulungeni naseqinisweni. Nihlole ukuthi kuyini okuthandeka eNkosini, ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunalokho niyidalule, ngokuba ukwenziwa yibo ngasese kuyihlazo nokukhuluma ngakho, kepha konke okudalulwayo kubonakaliswa ngokukhanya, ngokuba konke okubonakaliswayo kungukukhanya. Ngalokho uthi, phaphama wena oleleyo, uvuke kwabafileyo, uKristu uza kukukhanyisa. Ngakho-ke bhekisisa ukuthi nihamba kanjani, kungabi njengabangahlakaniphileyo, kepha njengabahlakaniphileyo. Nithengisise isikhathi, ngokuba izinsuku zimbi. Ngakho-ke ningabi iziwula, kodwa qondani okuyintando yeNkosi. Ningadakwa yiwayini, kuvela kulo umhuhume, kodwa nigcwaliswe ngomoya. Niphendulane ngamahubo, nangezihlabelelo nangamaculo akomoya. Nihlabelele, nihubele iNkosi enhliziyweni yenu. Nimbonge njalo uNkulunkulu uyise ngakho konke egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Nithobelane ngokumesaba uKristu. Abafazi mabathobele amadoda abo, kungathi kuyo iNkosi, ngokuba indoda iyinhloko yomfazi, njengokuba noKristu uyinhloko yebandla, yena engumsindisi womzimba. Kepha njengokuba ibandla lithobeka uKristu, kanjalo nabafazi mabathobele amadoda ezintweni zonke,
Madoda, thandani omkenu njengalokhu uKristu ulithandile ibandla wanikela ngenxa yalo ukuba alingcwelise, alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi, ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo, lingenasihla nambimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele, lingenacala. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda umkawo njengezimzimba, ngokuba akekho owake wazonda eyakhe inyama, kepha uyayondla ayiphathe kahle, njengalokhu noKristu enza kulo ibandla, ngokuba singamalunga omzimba wakhe. Ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele kumkakhe, labo ababili bayakuba nyamanye. Le mfihlakalo inkulu, kepha ngikhuluma ngoKristu nebandla. Nani-ke yilowo nalowo makathande umkakhe njengokuba ezithanda yena, kepha umfazi makahloniphe indoda yakhe. Kwabase-Efesi 6 ivesi lokuqala. Bantwana, lalelani abazali benu eNkosini, ngokuba lokho kulungile. Yazisa uyihlo nonyoko, okungumyalo wokuqala onesithembiso, ukuze kube kuhle kuwe, uhlale kade ebuhleni. Nami boyise, ningabathukutheleli abantwana benu, kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kweNkosi. Zinceku abangamakhosi enu ngokwenyama, balaleleni ngokwesaba nokuthumela ngobuqotho benhliziyo yenu, kungathi kuKristu ningathengi amehlo njengabathokozisa abantu, kodwa njengezinceku zikaKristu. Nenze intando kaNkulunkulu ngenhliziyo, nikhonze ngothando, kungathi kuseNkosini, kungekawubantu. Nazi ukuthi konke okuhle yilowo nalowo okwenzayo uza kukwamukeliswa, okunjalo eNkosini, noma eyinceku noma engokhululekileyo. Nani makhosi, yenzani okunjalo kuzo niyeke ukusongela. Nazi ukuthi neyazini iNkosi isezulwini, nokuthi ukukhetha umuntu akukho kuye. Elokugcina, qinani eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane, ngokuba asibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso, namandla, nababusi bezwe balobu bumnyama, nabawomoya bobubi emkhathini. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi, nalapho senifeze konke, nime. Ngakho yimani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso, nifakile isivikelo sesifuba sokulunga, izinyawo zigqokisiwe ukulungela kukho ukushumayela ivangeli lokuthula. Kukho konke nithathe isihlangu sokukholwa, eniyakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisholo evuthayo yomubi. Namukele futhi isigqoko sensindiso nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu, ngokukhuleka konke nokunxusa. Nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya, kulokho nilinde ngesineke sonke nangokunxusela abangcwele bonke. Ninginxusele nami ukuba ngiphiwe izwi nxa ngivula umlomo wami ngize ngishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli engiyisithunywa ngalo esiboshiwe ngamaketanga, ukuze ngikhulume ngesibindi ngalo njengokuba kufanele ukuba ngikhulume, kepha ukuba nami nazi okuqondene nami nalokho engikwenzayo uyakunazisa konke. uThikhiku
umzalwane othandekayo nesikhonzi esikholekileyo eNkosini engamthumela kini ngakho lokho ukuba nazi izindaba zethu nokuba aduduze izinhliziyo zenu. Ukuthula makube kubazalwane nothando kanye nokukholwa okuvela kuNkulunkulu uYise naseNkosini uJesu Kristu. Umusa mawube nabo bonke abathanda iNkosi yethu uJesu Kristu ngokunganqamukiyo.